Hey, ngoba abangani bethu. Abanye sagcina sabangani. Abanye asazi sabangani. Abanye bazizondela ukuthi asibalandelanga mhla beya kanhliziyo ngise bakhohlwe ukuthi asinganxanye esingemanzi. Abanye mongababuza nabo abazi. Khona bathi sizenza ngcono nalapha wazi kuqhathaniswelani. Abanye ngoba sihleka nabo babona ukuthi asazi ukuthi bacabangani ngathi hey ngoba kwakuwumfisi kwakubra wami loyana. Hayi yazi futhi ngoba abangani bethu. Nisibona sithule nje ngoba kade kwasezisinetha phela nibona bokuqala. Abanye sebekuphinda isibili nesithathu uma sibaxolela babona ukuthi asiphilile emakhanda. Nabo laba bazwani, bazwana uma kumele bahlebe ngathi. Ngeke niwine, thina sabantwana bethonga manje sibona njengeziba nigejile vele sihamba nabaphansi. Hey kwakubra wami lona. Hey bafethu kwakumnganami loyana. Hey ngoba futhi abangani bethu. Asikhethelanga impilo esibekela esikhona. Nani ifiseleni okuhle, isitha senu umona. Hey yazi futhi abangani bethu. Nixole bangani bami bamanje ngokunganithembi ngibone elikhulu kubangani bami bakudala. Iphutha engalenza ukubafaka empilweni yami mhla bethi bayangithanda. Kunabafethu abalele kobandawo ngenxa yabangani. Kunodadewethu abaphelelwe umendo ngabo njalo abangani. Manje ngibona ngiphila ngedwa akukhona ukuthi ngiyayitshela ngiyazi mina ukuthi kungisiza. Hey, hey kwakuwumfezi kwakubra wami loyana. Ah, bafethu. Nawe bekuvele ngingabona abangani bakho. Basondele kuwe ngoba kukhona abafuna ubasize ngakho. Nabo labo yitshela ukuthi abangani bakho basondele kuwe ngoba bafuna ukwazi ukuthi kuqhubekelani ngempilo yakho. Qina mntana sekhaya kuseze ongaphekwa lokho wena okubonayo. Mangikhuluma ngedwa ngihlanyi. Mina ngumngani nami. Ningichaza mase nithi angeke aphumelele lo. Engazi ukuthi nosayitsheni bamaphupha ami. Hey kwakuwumfezi, kwakumnganami loyana. Ah, bangani bethu.